Sanibonani la ku One Show Phakama Nibingelele osifundo. One Show Phakama sithanda ukuthi happy birthday to UKHOZI FM. Selineminyaka ewu-61. Kade loba khona uKhozi bafethu. Bavule ne-competition lana ukuthi ungayiwinela nje imali engango-61,000. Competition ke iyavalwa makuphela lenyanga kaJuni. Siyacela nje mbukeli wethu nayi competition mhlawumbe kungenzeka uwe nje ungawina le competition. Uzobezwa nje ukuthi wena wawungathi uKhozi ngaba umuntu onjani nje. Uzobezwa usigqemeza nolwazi nomroza. Siyabonga. Okay. Ke indaba yokuthi uKhozi ludala kule game ludala namhlanje. Ukuba uKhozi belumuntu belingaba umuntu osifazana noma osilisa. Osifazana bezobe uyibonga ngathi sinabo mafungo omabelebele ukwazi ukuncelisa wonke. Uyabona oluma hips. Ukuthi into provider indoda ephuma yosebenza ngayidli imali. Uyabona nathi sesiya provide. Umuntu osifazana no provide. Asixoxe le ndaba vele inkundla zokuxhumana ukuthi uKhozi mina indoda mina ngithi uKhozi bezoba umuntu osifazane ngoba lizomshaya ngezitho. Uyabona nje lushaya lushaya